Sanibona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufundisa isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Ubaba. Umama. Umfowethu. Udadewethu. Manje ke asifunde namagama amasha. Shono emva kwami. Umalume. U-anti. Umkhulu. Ugogo. Umzala. Umshana. Umshana. Sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. A. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Lo ngumkhulu kaLethu. Lo akuyena umkhulu kaLethu. Ngubani igama likamkhulu kaLethu? Ngubani uNomasonto? Ngumama kaLethu. Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle abhudi. Salani kahle. Nisale kahle zingane. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.